Andidingi isipathi sakho. Andidingi ukwazi ukuhlala phi. Andidingi ukwazi ukudrive imoto kanjani. Andidingi ukwazi ukuthi uphuma kufana kanjani. Kodwa inye into edingwayo kuyisimakathi udinga iqobo lakho. Abanga bakhe sithi asinako kwanele. Kodwa somnikeza uqobo lethu. Ayibonge Nkosi. Ngicela sihlale phansi sibambe umthetho kancane. Sibingelele egameni lika Jesu. oKristu umphathihlelo umoya ngcwele kusasa namhlanje ogcwalisa ubuthixo. Ayibonge Nkosi. Bengelele otata bami, bengelele ibandla lonke ngegama lika Jesu uKristu waseNazaretha. Bengelele bonke abantwana bakaThixo abakhona phakathi kwethu abaqala ukuba nathi nesabagqibela kudala. Ibabengelele egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha oyinkosi yamakhosi. Cela sishayela abantwana bakaNkulunkulu izandla bonke egameni lika Jesu waseNazaretha oyinkosi yamakhosi. Loka Oktoba ngomhlobo wami. Ayibonge Nkosi, siphangela kunye. Alibonge igama leNkosi. Ayibonge Nkosi yethu, siyambonga uNkulunkulu ngaye kusho ukuthi emsebenzini wabhalisa nezidumbu. Alibonge igama leNkosi. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu ngoba ngabe semsebenzini ukwazi ukuba khona endlini kaThixo. Alibonge igama lika Jesu. Sibingelela ugogo ngokukhethakele osuka khona kwindawo yaseLengweni. Alibonge igama leNkosi. Simshayile izandla uNkulunkulu ngaye. Alibonge igama leNkosi uJesu. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ngabantwana bonke bakaThixo ngabalapha abanye. Alibonge igama leNkosi. Mama kaXhanta, ayibonge Nkosi, sibingelele naye ngokukhethakele. Simshayile izandla egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Ayibonge igama leNkosi. Usisi lapha emva umama waseKapa ngwalapha unyanisile. Ayibonge Nkosi yethu. Masimshayile izandla naye egameni lika Jesu. Mama Tanjana naye ngwalapha bazalwane. Ayibonge Nkosi. Simshayele izandla. Ayibonge igama leNkosi. Bonke abantwana bakaThixo abalapha. Ayibonge Nkosi. Obabumnukwa ngabalapha. Ayibonge Nkosi yethu. Ntonje baxilongela inyama phezulu eKapa lodumo. Alibonge igama leNkosi. Sibuye welcome umntana kaCengane, simshayile izandla egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha okunye nathi naye namhlanje ongaqaliyo ukuba kunye nathi. Alibonge igama leNkosi. Cela nawe kushayile izandla egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Shayile ubaba wethu ubaba kaJJ, simshayile naye izandla ezikhulu egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Alibonge igama leNkosi. Uye lo umakhulu ebethu umthandazo omfushane makhulu uma ngaba siyoshumayela emlindweni kababa omncane esithi yazibalo umntana ungakanana uzawulenza ixesha kwabathakathi balendawo. Ayibonge Inkosi ngesikhathi niphakamayo nomthandazo omncane ngoba uma ngaba ndisiva kwinsuku ezingaphambili bakhona bebeshumayela abashumayela bafela khona. Alibonge igama leNkosi. Kodwa kwathi ukuthi bazalwane asihambi nandoda idla inyama nerice. Ayibonge Inkosi. Sihamba nendoda engaphezulu kwabathakathi. Sihamba nendoda engaphezulu kwamadufendawo. Sihamba nendoda engaphezulu kwaSathana. Sihamba nendoda eyenza izinto zenzeke. Ayibonge Inkosi. Uma ngaba sisima babumnuka sima ngayo. Asimi ngosipoldini la. Asimi ngomangqonde la. Asimi ngorhanyana la. Asimi nangabana egamile. Kodwa sima ngegama lika Jesu. Elithi izwi leNkosi lonke amatholo azawuguqa. Zithi zonke ilwimi zimvume ukuyinkosi. Alibonge igama